Ngibingelele-ke babukele emakhaya, nginibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya nibingelelwa yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalele la usisi wathi ucela simsize. Ngicela-ke babukele isinikeleni khona nane niyazi anginayo amaningi, angile ngamaningi. Babukele before nje singene ohlelweni lethu namhlanje ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, niphinde futhi ni-like, niphinde futhi ni-share. Siyabonga. Ngiyabingelela, mina igama lami nguMbali Sibongo Ngwakambatha. Ngibhalele lolu hlelo leli ungikwazele ukuthi ngicela lingisize. Nginenkinga nomalumekazi ukuthi umalumekazi ubhalise ingane yami iqolo, mina engangitshelanga. Umalumekazi nomalume bebehlala nengane yami, savumelana ngahamba ngobacela ukuthi mesacela bengibhekele ingane ngoba mina inkinga umsebenzi. Bavuma kahle, kanti umalumekazi-ke uzohamba ngale bebhalisa ingane yami iqolo, mina bengangitshelile njengoma wayo. Bese ngihamba sengithola nami ngoba umntwana mese ngimthathile, umalumekazi ubhalisele ingane yami iqolo, baye uyayihola imali. Mese ngiya kuyena ngiyokhuluma naye umalumekazi, umalumekazi uyangibhokela, uyangixosha emzini wakhe, uthi ngingaphinde ngize khona. Ingakho ngicelile bandla ukuthi ngibhalele uhlelo lolu ukuthi ngicela ukuthi cela ningisiza ukuze ngizokwazi ukuya khona ukuthi ngikhulume nabo. Ngizwe ukuthi kanti inkinga ikephi because ingane sengiyayithatha manje iza ngakumina izohlala nami. Yilokho ngikucelayo. Charging. Mina ngihlale khona la ya noma ungayibamba lapha ayikho inkinga. Baba njani? Siyaphila njani? Hayi sikhona. Hayi baba, hayi kabi ngiyabona engazuthi uyaxwaya phela, uyabona ukuthi ayibona nangu umshana ezongibulala kwami. Hhayi kahle kahle la malume, thina silolu hlelo ekuthiwa umgwazelo. Sibhalelwe usisi la wathi ucela simsize ukuthi unenkinga noma wala ekhaya. Sithemba ukuthi ukhona. Yeah. Okay, ngiyacebisa ukuthi angizange ngisayithula. Mina ngiyingwenya. Yeah. Igama nje lami. So besithemba ukuthi uma wala ekhaya besomthola. Yeah. Yeah. Akekho umama lesa ekhaya, usaphumile. Yeah. Usathe ngasedrobheni wacosha into ey'ncane zasendlini. Okay, besicela-ke baba ukuthi sisi ngithemba ukuthi ubaba uyalazi udaba noma. Malume, ngithemba ukuthi uyazi ngoba uhlala nengane. Behlala naye nomalumekazi. Okay sisi, bese acela ukuthi usichazele udaba from ekuqaleni ukuze nomalume naye azoba kwi-page elilodwa nathi. Okay. Malume, uyakhumbula khathi ngifika la ngizocela ukuthi ngoba ngiyasebenza cela ingane izohlala nawe nomalumekazi. Yeah. Yahlala ingane ngoba ngisasebenza umsebenzi nje full time. Yeah. Nama-off ngithola lapho nalapho. Ngizwa kahle. Mangathi bese-ke umsebenzi usungibhedela sengibizwa umsombuluko mhlawumbe kube kubuLesihlanu kanjalo sengibizwa iy'nsuku qwaqwa. Yeah. Ngasho wathi ngisacela umntwana ebuye eze kumina ezohlala nami. Yebo mshana. Ngamthatha-ke kanjalo umntwana wazohlala nami. Sengibona nami malume ukuthi emalini sibeshodele nomntwana. Kuyabheda ngangakumbhalisa iqolo. Ngoba ngangazi ukuthi yini ngibalekela kumbhalisa. Yebo. Ngathi-ke malume sengisuka ngamthatha umntwana ngahamba kumbhalisa. Mengifika la kubhaliswa khona ngithi ngiyambhalisa umntwana kuthiwa umntwana uyahola iqolo.
and futhi lapha mengifika kubhalwe igama lamalumekazi bayangitshela nje kuthiwa nawe umuntu oholela ingane. Awu. Bangibuza ukuthi mina ngiyadinga yini ingane, ngasho ukuthi ingane yami ngabachazela isitori sokuthi mengicelile ukuthi uyohlala nomalumekazi kanje kanti-ke umalumekazi usezoyibhalisa-ke ingane-ke mengifika lapha-ke vele igama lakhe. And futhi ngabuya ngiza kuyena umalumekazi sengitholile lapha ngafika wena malume ungekho, kukhona umalumekazi. Umalumekazi ngafika ngamtshela isitori ngathi umalumekazi uyibhalisa kanjani ingane iqolo, mina mawakhe ungangitshelanga kanje. Wafike-ke umalumekazi wangeyisa wakhuluma okuthandayo-ke sagcina singatholananga naye kahle. Ngase ngihamba ngibuyele emuva ngoba-ke sengifoneleke nabo bhuti laba uhlelo labo ngoba basiza abantu, ngoba sengibuya ngithi cela bezongisiza-ke ukuthi ngikwazi ukungena la ekhaya ngizokhuluma nomalumekazi ngithi ngizomfica noba uthukuze ngikwazi ukukhuluma nani ngibuze ukuthi hawu ingane yabhaliswa kanjani iqolo mina ngingekho, mina mawakhe ngingaziswanga lutho. Ngoba phela noma kuthiwa ingane iyohlala nobaba kuthiwa wena mawayo muhola hambisa konke nekhadi ukuze nabo bezobona ukuthi ingane bayisiza kuphi nakuphi. Ilokho malume mina okungithusile ingakho ngibhalele obhuti labo ukuthi cela bengisize. Yebo baba, uyaluzwa ukuthi udaba baba lo kanjani? Iyaluzwa. Nami ngisashaqekile nje ukuthi kanti umzukulu kukhona imali ade seyithola. Angikwazi mina lokho. Wena malume usho ukuthi mungu awukwazi nje wazi lutho nje. Hayi ngiyakweshwama nje lokho. Nihlala malume nonke nomalumekazi wena awazi nje lutho nje ukuthi ingane yakho. Futhi phela umalumekazi akangitsheli lutho mina, kodwa kube kuyimina engiyinhloko la ekhaya. Ngoba nje efika kumina efuna izinto ngoba wathi ufuna isitifiketi nje sengane, ufuna ukukwenza ngamniya ngoba vele inini enhlala nengane, kanti uyazini ukuthi uyowenza namalume nje awazi. Cha ngazi lutho nje kwamalumekazi wakho Shanami. Umalumekazi wakho ngazi ukuthi ingane ihlala nami, imina engenza izidingo zayo. Ukuthi khona ekutholayo angazi lutho mina. Mina nje kungixaka kakhulu malume ngifaka nemali njalo mekuphela inyanga ngazi ukuthi khona nemali etholwayo ngala yengane kwami ngenza sure mina ngaze ngilenze iphutha ukuthi ngingayifaki imali yengane. Hayi angikwazi lokho. Hayi malume uyangixaka-ke ngoba Angikwazi impela nje. Usho ukuthi khona izinto azenza ngapha umalumekazi ngingazazi mina ngiyinhloko yomuzi. hayi nami ngiyathuka-ke malume isikhathi eside kangaka mina ngazi ukuthi ingane lutho ngifake imali nje mina njalo ngiyazi ukuthi emholweni wami ngikhipha imali engaka nje iyahamba iza kunina ukuze ngizokwazi ngihlalela kahle nomntana mnazi ngani ukuthi ngithengane. Hayi lokho nje okushoyo ngikushoya manje ngoba ufika nje angikwazi ngenhloko. Hayi incotho ukhona naye umalumekazi impela mina ngiyashaqa nje ngiyamangala ukuthi ungahlala nomakoti wakhe endlini nengane wazi lutho nje uyikwenu inhloko yekhaya. Kusho ukuthi lo mama iningi izinto angifihlela zona. Hayi Ngingahlala nengane isikhathi esingaka ngingakwazi konke lokho. hayi nami ngiyathuka malume ukuthi Awazi awazi. isikhathi ngihleli nalengane. Kuyimina ngene ezimalini gula ngiyale. Kanti khona into ayifihlile ukuthi ingane khona imali eyitholayo. Washo bekhona lokho njani lokho simfonele. Baba, Singakwazi ukuthi simthinte. oh hayi ayikho inkinga baba. Mhlampe kodwa nawe seyabuya ke simthinte. Ngicela ukuthi Azongizwisa angichazele Hayi kahle. Yini le? awufonele ngempela malume. ngicela Hayi mina simthinte la ngiyawuthusa kule lokho. namba yami ngoba iyona engazuthi sikhululeke besicela usiphi inamba ma. Yeah. 072 Ukuphi mama ukuthi uqiya usheshe ufike la nangumshana engizela nenkinga. Inkinga yakhe kodwa baba. Hayi ungizela nenkinga nje ngingazi insambatheka ngingazi ngizoyithini. Awuthi qi. Hayi baba ngifizwe. Awungiphume ngifizwe lana. Hayi lenkinga ifuna wena fanele ufike njengamanje. Angazi nami ngizoyithini ngingedwa. Angeke kuhlungu ukuthi Noma mchazele baba. Cha ingane inkinga emayilana nengane le kade ihlala la umzukulu. Ingekhadi. Angazi ikhadi kanjani lenze njani nangazi lutho niyazana nini nizokwazana. ukuthi wabhalisa ingane Ukuthi wabhalisa ingane kanjani. engangitshelanga Mina ngazi lutho nje. Ingakho ukuthi fa ufike wena. wena sabe ngeke uze wazi. Cha mina webaba ngiyazi.
ngoba phela ingane vele bezihlala nayo bengingikwazi ukuthi ingane ngiyibhalise ngayibhalisa ingane ngiyayihola ibele imali yayo nekhadi futhi likhona la ngicela ikhadi-ke. we mama ngixolise nje ukungena ungakwenza kanjani ukuthi ungamtsheli uma wengane uvesane ubhalise ingane yomuntu without ukuthi uxhumane nomzali wayo? uma wena gaxekile Angizwa? usubani-ke wena gaxekile Okay sisi phela usisi ucele thina ucela ukuthi simsize size la sizothola ukuthi Kodwa imali engangiyiletha njalo ngenyanga wawuyithatha. Ungakhulumi ukuthi ingane usuyibhalisile eceleni. Wawuyithatha imali. Isihambile-ke phela ezandleni zenu. Ngicela ikhadi lenganyami lo ibhalisile mina ungangitshelanga. Angala isahlali-ke la ekhaya. Letha-ke phela ikhadi musu ugoloza nekhadi lengane. kodla kanjani nje ikhadi ingane engesiye yakho? Kanti ubufuna ngazini? Hayi yabo nje indlela owenza ngayo sithi bonakala ngazi ukuthi ubufihlile ubuwenza ubugebengu lokho. Uyabona mangase lalela sisi lalela. Ubugebengu. Mama awungitsheli yonke le ingane sihlala nayo sonke isikhathi la unyaka wonke. Yabo nje makuthiwa nje sikhuluma iqiniso mangase lento siyisemaphoyiseni ungaboshwa ngoba ubugebengu lento oyenzayo. Awumtsheli ngani uma wengane ukuthi ubhalisa ingane without yena azi? Noma sengifika ngizokhuluma naye umalumekazi. Wakhuluma ukweyisa la. Ngizombuza ngayo indaba yekhadi lengane. Wakhuluma ukweyisa la ngaze ngaphuma ngahamba. Wathi ngaphinde ngibuye emzini wakho. Wakhuluma ukweyisa. Mina ngangize kahle malumekazi ngizokhuluma indaba yekhadi lengane le ohambile wawuyibhalisa ungangitshelile mina. Mawayi. Yabona we mama ukuba ubungafuni ukuthi akhulume ukweyisa ubuzokwenza into elungile. Kodwa manje ngendlela owenze ngayo kwawena nawe uwena ozehlisela isithunzi ngezenzo zakho. Ubugebengu nje lobo benzile malumekazi ubugebengu. Uyalifuna-ke ikhadi? Kahle wena malumekazi wenza ubugebengu ngoba nomalume awumtshelanga. Umalume akazi lutho. Uma ngimbuza la umalume akazi lutho. Wenza ubugebengu lobo benzayo. Baba Kusho ukuthi mama iningi into oyifihlayo ngingazi mina. Ngumnumzane wekhaya. Uthangithini manje? Makunje. Cela ubuze ikhadi likuphi? Sicela ubuze ikhadi asabuze izinteni sicela ukubuza ikhadi kuliphi la ushutheke khona. Asizwa ma likuphi ikhadi? Ngoba usukhathele imali yami sudla neyengane-ke manje. Uyisigebengu namalumekazi.
Angazi malume uthi uyibonani ngempela kuwena, angazi uthi uyibonani, wena uyisigebengu wena. Uyisigebengu. Ungaze usho mshana. Angazi ukuthi umalume ngempela yini. Yenzweni. Kodwa mengenza sure ukuthi ngiyayisupporta mina yami ingane ngoba mengiletha yonke into yengane kuthiwa uyafuneka. Mengenza sure. Hayi siyabonga ma. Hayi baba uyezwa ukuthi istory simi kanjani kodwa ukutholile kona ukuthi ikhadi likuphi? Yeah. Okay. Kodwa wena baba uyezwa ukuthi umshana hayi ukuthi la mhlambe uzonixabanisa nomalumekazi. Umshana uze mayelana nenkinga le yena aseyithola. Yeah, nami lekade ngingayazi. Yebo. Isikhathi esingaka. Yebo baba. Kungabi ekugcineni sekuba ukuthi umalumekazi mhlambe useyakushintsha wena umqondo ukuthi ningabe nisathelelana amanzi nomshana wakho. Hayi ngeke ngikwenze lokho. Ngoba uyambona malume ukuthi uyisigebengu malumekazi. Angithi uyambona ukuthi umalumekazi Uyisigebengu. indlela izinto namanje akhuluma ngakhona. Uyabonakala ukuthi kahle kahle bengafuni nekhadi. Bengafuni nekhadi lengane. Ungagodla kanjani ikhadi lengane yomuntu? Ukube kuthiwa akafikanga kwayena umshana bengoyazi kanjani leyo nto. Isikhathi esingaka sihleli nengane. Mekuthiwa nje ngimyele emaphoyiseni malume bona malume kuboshiwe. Phela i-wrong lento ukuthi ubhalise ingane engazi umzali. Kazi wafika wathini lapha eHome Affairs? Elikhulu kabi. Uyabona ukuthi kahle kahle eHome Affairs nabo babuye babe budedengu ngokuthi bavesane badedele umuntu. Bengazange balandele ukuthi kahle kahle lo aze enze ukuthi kuze kuba uyena ozothi uyena ubhaka ebheka ingane. Mhlawumbe ngathothi wathi uyena umzali wengane ngeke wazi. Bayakusho nalokho la. Bonakele kabi. Washo ngendlela esigebengu ngayo ngoba ephila yonke into. Malume, Sevuma manje. siyacela bandla, siyacelela nathi siwuhlelo. Siyacela ukuthi kungabe egcineni sekugcina usisi abe umuntu omubi. Ngoba siyabaza abantu besifazane bayakwazi ukuthi bashintshe thina madoda sigcine siphendukela imindeni yettu. Ngokuthi uyena umuntu orong. Iqiniso la malume kumele silibeke nje lihlale obala. Umalumekazi uyena orong la. Yabo noma angafika akhulume lokho akukhulumayo kuwena afuna ukuthi ushintshe umqondo. Umalumekazi urong ngokuthi athathe ingane yomshanakho ayoyibhalisa ngaphandle kokuthi amtshele. Nanokuthi ke futhi ke aligodle angayidedeli ingane ukuthi noma isihambe ingane ededele nalo ikhadi. Usaligodlile. Futhi uyabona ukuthi ubugebengu lokho. Uzuyasho ukuthi uyena wabhalisa ingane. Kwamina ngiyazi nje lento efika nomshana manje. Bese ngifike seyihlasela nabantu nje ngingabazi. Hayi. Nalapho ke sicela ukuxolisa ke ukuthi nathi sethule phela kulesikhathi namhlanje uma ubona abantu ongabazi nje awazi noma usuyahlaselwa yini. hayi Isikhathi esiphila kuso. kungenjalo. Besizozama ukulungisa isimo lesi ekuyisona lesi esizama ukusixazulula. Usisi kahle kahle bebhalele thina ukuthi sizokwazi ukuthi siphethe kahle indaba. Mhlambe naye benqena ukuthi uzothi mayifika la afice inkanyamba le. Ngoba nasekuqaleni ngangifice yini. Iphinde ningakwazi ukuxoxisana kahle. Yebo. Njengamanje uyamuza ukhuluma kanjani. And nami lento ebuye ingenze ngibuke ngenye indlela ukuthi ukushuthi lento le hayi ngoba mhlambe yenze lento uyenze ngenhloso. Wenze ngamabomu. Yebo malume besingakujabulela ukuthi usitholele lona ikhadi ukuze naye umama lo ahambe nalo ikhadi. Kodwa mama nawe ukhona la obebudedengu khona. Kwakumele uye khona eHome Affairs. Uhambe uyoshintsha imininingwane yakhe umalumekazi lapha eHome Affairs. Noma yize usutholile ukuthi yena
uyena owabhalisa ingane bekumele usale usushintsha. Ngathi ngiyazama bhuti wami ukuthi ngizama zona le ndaba zokushintsha. Bakuba sane ngabona ukuthi umdanti nje izinto ey'ningi abangichazela zona usefanele ngizenze ngiqalephi nani nani. Ngase ngibona ukuthi kungcono kona ngizocela lona leli benginike lona ngoba vele sebelenzile likhona. Okay. Hayi malume-ke ngithemba ukuthi uyezwa-ke besicela-ke usiphe lona ikhadi bandla. Uthele kuphela ngomfazi ikhadi konje. Awuthi ngiyazibheka. Hayi igebengu umalumekazi beni. Too much. Ngingaboshwa shi nanokuboshwa. Uyabona kodwa ukuthi abantu basuke benze izinto ey'bheke eceleni ngokuthi bathathe i-advantage yokuthi mhlambe wakusiza ukuthi akugadele ingane. So usebensenaleyo power yokuthi angenza noma yini. Angenza noma yini. Kanti i-wrong leyo nto. I-wrong nje kakhulu. Ngami nami fanele ehlala nami njengoba ingane phansi angitsheleke ukuthi ngicabanga ukwenza kanje kanjani. Kumina nje ucela isitifiketi sengane engathi umuntu nje owenza something. Ukukhohlakala. Kanti yena uyazi ukuthi wenzani. Uwenza ubugebengu bodwa. Hayi. Hayi. Benzile nje ubugebengu. Uyathola manje. Ngiyalithola le khadi ley'manga. Okay, hayi. Ngiyalithola le khadi ley'manga ngathi gangalo mfazi. Ngoba ukhebhitheke. Hayi kushuthi uma angazi ukuthi kokwenziwa kanjani kushuthi kodwa kuyadingeka ukuthi alishintshe usisi ikhadi. Yeah. Mhlambe angazi inkanyamba ukuthi izovuma ukuthi bahambe oshintsha ama-details. Kodwa konke-ke lokho sesekubeka kuwena-ke malume ukuthi kube wena ozokhuluma nenkanyamba yakho iyocela ukuthi mhlambe umama acele ukuthi ashintshelwe kube ingene ekhadini elenziwe usisi, hhayi ekhadini elenziwe umama. Yena. Elenziwe umshana manje. Yebo. Ukuthi nami ngivule ikhadi mayise eshintsha iy'namba kuphela lapha kasazi. Lingabe lisabuyela kumalumekazi. Imali ingangeni kumalume ivesane ingene nje straight kumshana wakho. Ukusekhombisa okukhulu phela ubugebengu. Ukube kuthiwa akafikanga nje. Kodwa nje ibingasiza lento ukuthi usisi avesane abekezele. Avesane nje ayoqala yonke into phansi. Akukho okunye okuzokusiza ngoba yayibona lento yekhadi akanqeni ukuthi mayisuka lapha liblock ikhadi. Abesande block. Kambe. Yebo phela ikhadi la. Usangakwenza futhi lokho. Hawu. Kuhle ukuthi into engakusiza sisi uhambe uvesane uqale phansi yonke into. Ngizwa kahle noma kuwumdanti nje ukubekezela. Noma kuwumdanti ubekezela angazi noma mhlambe uyoyithola isasengaka mhlambe iyobe isi-edekile. Kodwa kuhle ngoba uzobe usuthola into eza direct kuwena. Hayi malume ngithemba ukuthi siqedile ebesikuzele nje sicela sibonge ukusamukela kwakho ekhaya nokuthi nje awuzange usikhuphulele umoya azange nje usixwaye. Sicela nje ukubonga lokho. Sesize sacishe saxabana malume sixabaniswe umalumekazi. Ngempela. Nami ngisathukile ukuthi hayibo umalume uthi akazi kanjani ukuhlala naye. Nakho-ke phela. Ngiyathuka nje manje ukuthi awazi lutho ngempela. Usho ukuthi kuningi engisazokuthola kuyena engingakwazi. Uthi uyabenza ubugebengu bakhe. Hayi sibonge. Kube ngcono ukufika kwenu ningazise lokho. Yeah. Hayi sibonge malume. Sibonga malume. Yeah. Ngisacela ungidlulisela-ke malume. Ngiyabonga malume nisale kahle. Yeah. Hayi nihambe kahle. Hayi sibonge. Ushwa ngomnyama. Hayi noma wesisi ungabe ungahola noma ikabini noma ikanye. Makuwukuthi uyaliblokha-ke usuyovesa neke
sengisale sengenza elani ikhadi. Hayi. Ngibonge kakhulu naze nangisiza. Ayikho inkinga. Ngiyabonga bobhuti bami, ngiyabonga uhlelo ngilibhalelile umgwazelo ukuthi likwazile ukungisiza ngaze ngagcine ngitholile ikhadi. Noma sekuzofanele ngiphinde ngiqale emaphansi ngilungise-ke kodwa-ke ngiyabona ukuthi fanele ngiyinike isikhathi nami ngikwazi le nto le ukuthi ngiyilungise. Ngithembe futhi ukuthi nomalume naye uzoxola ngoba eshilo wathi akayazi indaba yekhadi, hhayi nami ngibonile ukuthi akayazi indaba yekhadi. Nomalumekazi-ke ngithemba ukuthi ngeke emshintshe umqondo umalume, sigcine sesixabanisa siwumndeni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningisize nje nali ikhadi ngitholile, nami ngizosukuma njengomama ngizame ukuthi ngilungise lezi zinto efanele ngiyilungise ukuze ngizogcine ngiyi-right. Ngiyabonga ukuthi ningisize.